Namhlanje ngicela ukushumayela. Namhlanje ngiyezwa umunye uthi preach man of God. Mawunepower awuyisebenzisi sinoma kanjani. Awunamandla uzazi ukuthi unamandla. Not unless ungazi. Awasebenzisi noma kanjani ngoba ayokujikela lawo mandla. Lawo mandla okwakha, lawo mandla okufula, lawo mandla okuuplifta, lawo mandla okuempower, akusiwona ukudestroy abantu ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, noma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Namhlanje sinabantu abajikelwa amandla bekumela ngabaya abafukula bese fukula nemndeni yabo. Namhlanje lawo mandla abajikele. Mawunamandla wasebenzisi noma kanjani. Namhlanje kunabantu abacela ukuthi bacela into yangaphambili uma ngabanye abantu befuna imisebenzi. Kodwa lawo mandla abanye abajikele. Mawuli breadwinner ekhaya, musukufuna ukuthi kukhothanywe kuwe, musukukhuluma nabantu noma kanjani, lawo mandla ayokujikela. Mawuthisha uyafundisa une-advantage, unemali uyahola, musukulala nalezo ngane. Mawunepower awuyisebenzisi sinoma kanjani. Uyakholwa wena uyasonto, uhamba isonto lakho, kodwa abantu make bakugxoba ubhozo uyaqalekisa usho nokusho ukuthi bayamazi uNkulunkulu kabani, uNkulunkulu kabani engimkhonzayo uzobajikela, lutho uzojikela wena. Uyazi unepower, ipower uyacommunicate nayo. Ipower iyakutshela ukuthi lalela isigwebo sihamba kanjani. Qala umnike lo, ahluleke, uphinde umnike lo, ahluleke, uphinde umnike lo, bese ithi ipower amgwebeke manje. Hayi ukuthi wena uzugweba abantu. Yazini awazi usupowerless. Ngoba amandla mase kujikele uba powerless. Wena uzobona abantu bebhekana nezinto endleleni owakwaxabana nabo bese ucabanga ukuthi ipower yakhe badila nezinto zabo. Awubuko eyakhe impilo. Ayikho la bekumela ngabe ikhona. Ngenxa ukuthi ipower iyakujikela and ikujikela kancane kancane ipower ungabuki. Umuntu ushawa izenzo zakhe ajikelwe yipower. Ajikelwe yipower. Ipower iyacommunicate nawe ukuthi njengamanje yenza njani. Ipower inezingqinamba okumele ukuthi uzinqobe ngaphambi kokuba ufinyelele esigabeni esithile. Awuveli udlove nje. Akusho ukuthi mawuliphoyisa kumele ukuthi uphule umthetho ngoba wena obupha abantu. Iyakujikela nawe ipower uhamba uyongena ejele. Mawunamandla awasebenzisi sinoma kanjani. Mawunamandla awasebenzisi sinoma kanjani. Yabona njengoba sila ku social media sila sikhuluma sispitha ifire kanje. Njengoba siyazi ukuthi sine power ngeke sisebenzise sinoma kanjani. Nabantu abahlezi bekhuluma umsangano benza zonke izinto la. Yabo. Kodwa ngeke uzuthola ukuthi sesiyakubagweba labo bantu. Ngoba labo bantu bayizingane. Bayizingane. Uyazi lento ifana nani? Ifana nokuthi wena uyazi ukuthi umdala, wena umdala, vele umdala une-advantage vele over ingane. Yabo, une-advantage ukuba mdala nje first, naturally. Then wena lengane umiphuma esandleni. Into ozoyenza wena kule ngane, misuse ipower ukuthi wenza into kule ngane wena ezoba to the extreme level without considering ukuthi ingane. Iyajika into kungabi ingane wrong, ijike kuba uwe wrong manje. Iyajika into. Yibheke lonto ipower. Sinepower lento ibuyela back ekutheni respect the power. If you respect the power, you are going to be more powerful. Kunabantu abacabanga ukuthi kumele bethole izinto ezinkulu kodwa bengakahambi baqeda ingqinamba ezenza ukuthi bathole lezo zinto ngoba ipower abafethu uyi-accumulate step by step ngokunqoba izinto endleleni, ngokunqoba ama-challenges endleleni.
Ubese ufika ifana nokuthwasa lento yepower. Ifana ne-initiation ukuthi ngidlulile la, ngadlula la, ngakunqoba lokhu, manje sengila. Yes. Manje sengila kunezinto thina spiritually awaken esiyinqobile ezisinikeza advantage ethile ngokwepower. Yes. We are powerful. But kulolu hambo kushiyana ngezitebhisi. That is why ngathi ngelinye ilanga uKing Bhaka unayo spiritual power. Kodwa abantu abangiqondanga ukuthi ngithini. Ngoba uKing Bhaka kunento ayibonayo mina engingawazi ukuyibona. Kodwa kunento engiyibonayo mina omunye umuntu osemva kwami ongakwazi ukuyibona. Ngenxa yengqinamba nami sengiyinqobile ze power. Manje ke lokho phela ngangakudayiseli kona, ngangikupha nje respect the power. Akungenzi noma kanjani. Isikakhulu labantu abasontayo, labantu abasontayo banenkinga labo bantu. Abayi respect ipower. Labo bantu banenkinga kakhulu labo bantu. Bazi ukuthi banepower, kodwa leyo power futhi abayi respect. What happens if you don't respect the power? Kancane kancane wena uyaqalekisa. Kancane wena wenza this uthi wena unepower. Lo power kusiyona yokubhidliza, lo power yokwakha umuntu. Yokwakha lo power leyo. Ngoba ipower izokujikela. Namhlanje kunabantu abasemajele. Lo muntu wayinikezwe ipower, wanikezwe ugate 56, wanikezwe ugate 11, the gate of ideas. Wanikezwe the channel of charisma. Lo muntu uyi-good storyteller. Lo muntu lona ukwazi ukwakha i-story, afaka ama-characters ekhanda lakhe, le story siphile la, bese sithatha siletha la, abhala ama-play. Lo muntu waphiwa leyo nto kwi-chat lakhe. Kodwa wabona ukuthi yena akaplot ukuthi imoto yemali uzoyibamba kanjani, ubani uzomala, akayirespektanga ipower. Kakungeyona yokwenza lokho, lo power kwakungeyona yokwenza, kwakuyokuthi akhe ama-stories that are educational, that are sharing. Lo power yena ayinikezwe ithalente lelo ayinikezwe lona eliyipower. Wengabhala ama-stories out of this world. Lo muntu wengaba a-good historian, but yena wadecide ukusebenzisa the very same power ayinikiwe ukuthi isebenze against yena, wangayihlonipha. Lo power iyamdestroy. Isilwane sikuwe, uNkulunkulu kuwe, uSathane ukuwe, umoya omubi ukuwe, ingilosi zikhona, yonke lento ikuwe, yonke lento ihamba nawe, ayikho ngaphandle. Kube ukuthi wena udonse kuphi, wavumelana nakuphi, ngoba yonke into isebenza ngewill. Yes, you have the will, but you cannot escape the consequences. Ngalesi sikhathi awusuka madoda bafethi ya respect ipower. Respect ipower. Yabona kona kunzima ukurespect ipower ngenxa ye-ego yethu. Khona umuntu ongafika umchukuluze ngoba uyazi ukuthi unepower. Akunika intambende ngoba uyazi ukuthi unepower. Ipower bese iyasho ithi lona mgwebeke manje. Uma sekugweba futhi ngeke ungagwebeki. Ugwebeke emhlabeni, ugwebeke ezulwini. Mangithi ugwebeke emhlabeni, ugwebeka physically, ugwebeka spiritual, bese sekugweba. Ngoba the very same power ekuthina sonke ipower eyodwa leyo. Ipower eyodwa leyo. Le power lena ekwaziyo ukuthi ingibone ukuthi mina ngicabangani, ngenzani ngomunye umuntu yena engaboni. Leyo power leyo iyona elwayo. Akudingi mina ukuthi ngize ngazi ukuthi ngicabangelani noma ufuna ukwenza, akudingi. Mangixhumene nepower mina, ipower yami izohamba izoyizwa lonto leyo, ngizo actor in a very very unexpected way. Bese uyaxala lo muntu indaba ekuthe kanje ngibe mina ngenza kanje kanti ucommunicate ngepower. Indaba lo muntu avele athule nje namhlanje angikhulumisi kanti ujwayele ukukhuluma ukhonto ayidonsayo nje, yabo, naye akazi sometimes, yabo, ngenxa yani yepower. If you respect power, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu, uyamholela, uphethe emsebenzini. Respect power. La une advantage khona. Respect power. Phila ngokweqiniso lakho, hayi ngelo omunye umuntu. Akekho umuntu ozokutshela ukuthi yini wrong yini right. Wena uyayazi lonto wena ukuthi ipe wrong ipe right. Ngoba khona into ethi ekibe right kuwe ibe wrong komunye umuntu. Phila ngeqiniso lakho nothando. Finish and clear. Respect the power.